Kulungula kakulona phile bosho phumulelo pastor wenini okubele nokufanele ukuthi aqikelela ukuthi inamba kuthokozela ukuthi isebenze ngoba uyimember noma unikela kuyi-channel on WhatsApp fona kusongo 9 yaku5 Monday to Friday kuphela. Yini lami pastor cela ukuza ngiphuphe ngikhulelwe amawele. Ngake singakusho 1 ngokujwayelekile ukuphupha ukhulelwe kuthathwa njengophawu oluhluma ukhulelwe amawele ngoba lokusuke kusho ukuthi ngezeka unenhlanhla futhi uzobusiseka kakhulu uphinde uphumelele kumklamo noma kubhizinisi noma nje einhlelweni zakho ngokuphindwe kabili yabona. Abanye phela lapho 2 kuyenzeka uma uphupha ukhulelwe kube uphawu oluhle uma ukhulelwe amawele. Lokho sekusho ukuthi ngeze kuzothola amawele uma ukuthi ukhulelwe njengamanje. Okukanye uzokhulelwa ubese uthola amawele ngokuhamba kwesikhathi. Omunye umuntu kuyenza ukuthi ukhulelwe vele uphupha ukhulelwa amawele kanti uvela ukhulelwe so usho ukuthi uzothola amawele uba kanjalo kwabanye. Omunye suke ezokhulelwa vele maduze ebese banamawele ekhulelwa amawele. UGenesis 25:23 uJehova wathi kuye esweni sakho kukhona izizwe ezimbili izinhlobo ezimbili zabantu ziyakwahlukana ezibilini zakho esinye isizwe siyakwahlula esinye omkhulu akhonza omncane kwathi sebephelile insuku zakhe zokubeletha bheka kwakhona amawele esweni sakhe. Kanti Genesis 38:27 kwathi ngesikhathi sokubeletha kwakhe bheka ngamawele esweni sakhe. Number 3 ngokwesintu-ke uma uphupha ukhulelwe kuyaba uphawu oluhle uma ukhulelwa amawele. Lokho sekusho ukuthi kungenzeka uzothola amawele okanye uthola ingane embethwe imimoya yamakhosi. Uthothi yes uzoyithola ingane ivele ibe yodwa kodwa kusho ukuthi inalo iwele likamoya ngokwempeleni yabo noma ingane eyisibusiso ehamba nemimoya yabona. Number 4 kwabanye uma uphupha ukhulelwe ubopho oluhluma ukuthi ukhulelwe amawele. Lokho ngavela ngoba kunodaba nje oluhlukene kabili oluhle noma ke olubi komunye osuke lusafihlekile olungase luvele ngokuhamba kwesikhathi yabona. Omunye umuntu uyakhulelwa amawele kanti kunento ewudaba eyinkulumo noma udaba nje ohlukana kabili noma olubili oseluzovela ngokuhamba kwesikhathi. Amahubo 7:14 unemihelo ngobubi ukhulelwe ngokona bizalamanga. Number 5 kwesinye isikhathi-ke uma ukhulelwa amawele ungaba uphawu olubi ngoba uma ukhulelwa amawele ungasho kungenzeka ukhonza nje ukuthi kudingeka ubelethiswe ababelethisi ngoba unemimoya yamawele engaphakathi efuna uyayibelethisa. Omunye umuntu kuyenza ukuthi uphupha njalo amawele akwenzeka amithe akhulelwe akenzeka wathole kodwa uthola ukuthi lento iwubuwele obungaphakathi efuna umoya ongaphakathi efuna ngathi abantu ababelethisi bembelethise le mimoya engaphakathi kuyena yabona. Okanye ukukhulela isilwane okumele silahlwe. Siyabona.